bafethu sengilalile ngaphuza amanzi. Ngaphuza amanzi ngisegoli. Ngiyokwenza i-shooting la wakhathi. Ngilalile ngaphuza amanzi. Hayi ngehlula abafana bakithi hayi. Hayi ngehlula abafana bakithi. Usuku lokuzalwa ngeke. Usuku lokuzalwa mfowethu hayi ngehlula. Ngoba phela bafethu singawaqama manga, uyabo. Singawaqama manga thina siphila siqinise impilo yethu bafowethu. Asi-act, singawaqama manga. Hayi shwele ngane zakwethu kuyangehlula inkabi zakithi. Ikhoza zakithi kuyangehlula. Nami nje nganqama kana manga. Washo ukuthi into ekade ngayigcina mhlawumbe ngina 18 years. Khona vele akufuna phela lokho ngincisa nabanye bayakwenza. Yeah, ngoba izinto ezifana lezi seyijwayelekile ukuthi zenzeke. Uzokhumbula lapha kuyigoduka abafowethu lapho uThibela benihlohloloza lapha ngoba yakhumbula. So no hayi babe ngerong kwakudlekile bafana bakithi. Hayi nami ngiyayifuna bafethu into hayi. Mina ngiyabuya ke bafethu ngiyabuya ngiyayilungisa bafethu le nto hayi ngidlekile ingane zakwethu. Ngiyabonga futhi ngiyabongela kakhulu abafana ma-Red Nation ukuthi nekhombisa ukuthi nibakhulu kangaka nibavotela abafana beqhokele inombolo 1 sesilindele inombolo 1 igcokama ngolokhuzana ngeweekend 29.